Sanibonani guys, igama unqobile nginiphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-22 March. Hayi-ke uMamzobe emva kokuthi ahlasele isibonakaliso esibi esivela kuyise ukuthi uyena ozolandela kulo mkhokha, umana wakhetha ukuthi ayihlalele eminyango ayicabangele iy'nsizi zakhe. Kuthe kusanjalo kwafika uGabisile ezomlethela iy'ndaba zokuthi uNtombi ufuna ukubuza ukuthi amenzele i-breakfast elinjani. Wathi, Gabisile hlala la mntanami. Wahlala uGabisile. Wathi uma kukhona okwenzekalayo empilweni yami, wathi hey ma, yini ezokwenzeka? Wathi hlala phansi. Wathi mntanami ngifuna uhambe esikoleni ufunde. Mase uqedile ukufunda, uhambe uthole umsebenzi omuhle. Uthole umyeni ozokushada, umkhethe laphaya esontweni kumaJudiya, ozokuphatha kahle. Ebese uthola inqwabe abantwana. Kodwa umntwana wokuqala ozomthola wentombazane, umqambe igama lami, uthi uThenjiwe. Uma wenze njalo mntanami, yobe ngijabulise kakhulu. Gabisile abe nokudideka ethi mayikho into ezokwenzeka kuwena. Wathi ngisacela ungenzele nje lokho ma phakathi wayo, ungixolele futhi kuzona zonke izinto ezimbi engikwenze zona. Ngapha koMthembu, hayi Mphephethe uyehla uyenyuka ufunana noSibahle. Uyamemeza ngapha nangapha uSibahle akekho. Agcine kuNomkhosi. Athi Nomkhosi uphi uSibahle? Athi ma akekho la endlini. Athi sengibheke yonke indawo ngimtholi. Wathi oh ngakhumbula uthe uzohamba aye kubo ngoba akafuna ukugxambukela endabeni zomndeni njengoba nje uma busesanda ukudlulela uma wakhe. Wathi hayibo njengoba simdinga kangaka, athi yazi nami ngimtshela kanjalo ngathi siyamdinga, kodwa wagcizelela wathi yena ufuna ukuhamba aye kubo. Wathi hey othi ngimfonele. Wathi ma ungamfoneli asifuni ukumphazamisa yabona ngoba phela lesi sinqumo sakhe vele ubesesithathile. Aba nokusola uMphephethe ukuthi ngathi khona ukushaya amanzi kodwa ayidlulise le ndaba ahambe. Ngapha nangu-ke uSibahle uhleli nomndeni wakhe. UNdlovu ubaba wakhe ufuna iy'mpendulo zokuthi ususwe yini kaMthembu. Ugcine ehlambulukile-ke uSibahle wathi uxoshwe uNomkhosi. Wathi uNdlovu, unkosikazi kakhulekani ulinikeze uba igunya lokuthi akuxoshe laphaya koMthembu. Washo uSibahle akathi uthe mina ngiziphethe kahle ngiyazilahlela nje kumkhululi. Wathi ngibe ngakukhulisa kahle kangaka mntanami, liphi ibhantshi lami? Nikezeni ibhantshi lami liyakoMthembu, ngizoyilungisa yonke le ndaba. Bathi amakhosikazi bakhe, hamba impela baba hamba, ngeke sidlale le ntombazane. Hhayi Ndlovu, hhayi wena engasediniwe engasathukuthele kanje. Waqonda ngqo kaMthembu. Uthe uma efika nje khona waya kuMphephethe. Wathi ngiphoxeke kabi indlela ingane yami ephathiwe kabi ngayo le khaya. Wathi uMphephethe, hawu kanjani manje? Yini lesi imphathe kabi ngayo? Athi uNomkhosi nje unkosikazi kakhulekani umgcoshile le khaya. Wathi wathi ngikutshela nje lokhu engikutshela kona Mphephethe. Unkosikazi kakhulekani uyena ugxoshe uSibahle. uSibahle behleli kamnandi le khaya. Wathi hayibo, unikeze uba lelo lungelo lokuthi agxoshe uSibahle? Khululeka ngizoyilungisa le ndaba. Hayi umane wathumela nje isisebenzi wathi akahanjwe yolandwa uNomkhosi. UNomkhosi ufike bandla ngokukhulu ukuphapha. Wathi ma ungibizile. Wathi unikeze ubani igunya lokuthi ugxoshe uSibahle? Wathuka uNomkhosi wacishe wawa engalindele ukuthi uzomanathiswe kanje. Wathi ngiyakubona wena ukuthi usunethezeke kakhulu le khaya, usayikhohle indawo yakho. Wathi ithi ngacaba ithambo ebese iyajwayela. Awe ma uNomkhosi engasaxolisi. Ngiyaxolisa ma, ngiyaxolisa ngeke ngiphinde. Wathi ungakulinge uphinde uyishayele umthetho lekhaya. Siyazana ukuthi ngithini kwena? Wathi yebo ma, ngiyaxolisa ma. Yo guys, ubengasaxolisi kanje bese kuphele konke lokho akade ekusho izolo ngeqholo ethi nje Sibahle akasuka aphele nje bagceke akwaMthembu ngoba kanye nakasiyena ilunga lomndeni. Hey Ndlovu, hayi bandla uyawufuna lo mendo, uyayifunela lingane akadlali kanjalo. Hayi-ke uNtomzodo abagcine bemthathile-ke ngehlahla bembeka endaweni yakhe yokugcina, bemsusa la egumbini la ayilingisela khona. Umndeni wonke ubudabukisa bekhala kubuhlungu nje. Bemyisa lapha koMzobe la bazomfihlela khona. Iphele lapho-ke guys, ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqobile nginiphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-22 March. Hayi-ke uMamzobe emva kokuthi ahlasele isibonakaliso esibi esivela kuyise ukuthi uyena ozolandela kulo mkhokha, umana wakhetha ukuthi ayihlalele eminyango ayicabangele iy'nsizi zakhe. Kuthe kusanjalo kwafika uGabisile ezomlethela iy'ndaba zokuthi uNtombi ufuna ukubuza ukuthi amenzele i-breakfast elinjani. Wathi
Gabisile, hlala la mntanami. Wahlala uGabisile. Wathi uma kukhona okwenzekalayo empilweni yami, wathi hey ma, yini ezokwenzeka? Wathi hlala phansi. Wathi mntanami ngifuna uhambe esikoleni ufunde. Usuqedile ukufunda, uhambe uthole umsebenzi omuhle. Uthole umyeni ozokushada, umkhethe laphaya ethontweni kumaJudiya ozokuphatha kahle.